Alegiso, yeah, Shebana pink movie stand no make. Pes galo beating ya stand ya shelle. Eke mini pola ling ling ya panye. Niggas it pink fagis pass na kobele. So party next to us I miss your panye. Trip aga kulu nerek so genze. Si in kalang kalang sos nga keke. Shao shindindi in terms ang veze. Shebana pink movie stand no make. Pes galo beating ya stand ya shelle. Eke mini pola ling. I'm alive, I'm alive, I'm alive. And I know you tried your best. And now it's time to put the soul to rest. Minutes pass and those days seem long ago. Uba! Yebo. Ramazan, ya Ramazan, ngishani. Ngiyaphila. Ngiyaphila. Angisakwazi basi. Ngikhona sisi. Awusazi la. Awusayi. Phile nisibakizwa muphi sisi? Lotho uzofika nje ngikushuthe hawu phela khona Duma. lo mngani. Angiyangisanga loyo. Ngimfonele emini ngabo 12. Ngathi akafiki. Yena uzofika ebusuku. Ngempela. Yebo sisi. Ngitshela ebusuku. Ngiyangisela. Angeke for sure nje uyakujwayela ngeke for sure uyakujwayela ungafa. Yibo. Ngiyazayenza lo nto Duma. 6 hours wonke. Kodwa mhlawumbe ubethumekile nje. Uyamthemba ngempela mngani? Ya sisi ngiyamthemba nje Duma. Ngiyamthemba mina. Mngani. Angimuzwa nje kahle lo bani. Angimuzwa nje ngeke nje mngani uyabheda. Hawu, ufana ukulindisa 6 hours wonke engafiki mngani namanje usamthanda. Ngiyamthemba yebo ngeke ngiyofaka phela. Ngiyamthanda. Manje le nto be awusho uzomisa kanjani emathi uyabamba usemanje. Ngoba phela ekhaya ngizokwazi ukuhlala ekhaya ingane yamazi nami. Hawu ngiyeke mina ngaloyo bethu. Ngumgoqo ngizobona ngizithini. Ngoba naye vele uyafeba naye. Hawu ngiyazi ngithethise ukuthi ngiyafeba ifeba naye. Warifika mbamba ke. Awu kwakhe phela lokho-ke ngizoxolisa phela mfethu ngoba nakho ngizothi angikhokhela yini. Ngizomncika nje. Wesisi. Mngani, uzozunika abafana nje mangabuye ngane ekhaya ngoba ekhaya barathi ekhaya yini barathi. Ayikho nje into oyiswele bebekukhava ngayo yonke into nje. Yo sis awu ngiyeke nje ngabantu basekhaya bafuna ngihlukane noDuma. Awu mina ngeke ngikwazi ukuhlangana noDuma shema namanje ngizohlangana ngene idlalo yangikhokhela izinto. Ayihawu sisizolala emgaqweni. Ngoba nje wena uzobanjwa. Shuni phela amane ngilala emgwaqweni sis. Futhi nalokho nakho lokho uyamthanda nje mina angimuzwa nje kahle. Lokulindisa 6 hours wonke. Hayibo sis wena ungamuzwa mina. 6 hours to ngiyamuzwa mina. Ngakuzwa ekubeni. Awusho manje wena kusena ngaho vele ufunani la? Manje awusangazi into ezoqedana nayo ile Wi-Fi awusangazi manje uthi hayi ngiyayithanda. Ayithanda uzufikele kuseni kanjena. Awuyifake nje futhi siqhubeke nathi. Abubanikama lentombi abubanikama lenobuhlobo bungaka angifuna
uqamba amanga ngiyaqala ngithi dudlu wendozi abo banigama lentombi abo banigama enobuhlo bungaka angifuna uqamba amanga ngiyaqala athole emfuleni inkosazana semalini bephezela ubonya cela into yami wefethu wathi nwenze njani mfethu ngakubona uphuma ngo-1:80 ebusuku indawo indoda ungayiphathi lento nangagacelana nequeen afika wayethe sifuna ungibona nini ngabo 2 Ayiseke tamthola lo muntu wami. ngikuceselele bangikuvusi ngana ngihlala kanje ba macala phela ungephana ngale ngane mfethu ngiye-groundini wena uwulingizithini Hayi njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila mimi. Ngiyaphila nami. Asizomoshwa moshwa. Ngiyabona. Iyona imali yami le. Ya iyona leyo yabona. Ngithenge ibizayo. Sandile endlini. Ngithandile. Sandile njani? Ngithandile. Kakhulu. Manje ngibona nini? Azongisebenzisa isona. Ngizokusendela khuleka. Kule mali nekule jacket. 1.5. Ngiyayibuzisa nje ngiyibonile. Yindaba. Qala sami. Alithi ngibuyela nje kule muntu bese ifike khona isikhathi khona mapara usalo. Ngizwe lapha. Right. Hayi sengibona nje la. Nike. Sengibona nendlu. Uzayibona nje maduzane. Maduzane isikhatsini leso. Yini walokho uqalaza nje? Utshontshile ngani? Lokuthi ngawuphela indaba ngitshosha ngalezo. Indaba pho? Nje just nje lule ngala yabona. Iselokishini lelani. Usho ukuthi usaba amaphara. Noma indaba usaba unkosikazi wakho? Hayi ngomthesaphi unkosikazi wami ngihlelana nawe nje mina. Angazi phela. Hayi futhi ngingumfazi mina bese ngilona ukuthi Ngempela. Wi-Fi stove ngazi khona umcashelayo kanani khipha isiqobo indaba kanti usabani like ngiphethe izindlebe hawu siqale nini ubuthe khona into engibhathele yona khohloma ukuthi ngibhathele ngiphathele ikhadi ngiyabonga finally nali ikhadi lakho ngaze ngingena eminus ngiyabonga sengithengile ihouse ubonakala manje lana nami umontshala ukuthatha nje ukuthi ngibambe noma nge-wedding ring nyana bese uphathana noma khanyana ne yeah bengikwazi ukuhlala isikhathi eside ne because kumele ngiyowenza i-business call so ngizongena ku-Zoom and stuff. I need to be calling some of my colleagues and stuff. Usahamba manje? Yeah, just have to call quickly ngizobona. Okay. Ngithanda. Ngiyathanda. Ah